sowavusa imnotho amanye amadoda kwangabantu abazalutho nowakho uzovuka. Sishilo ke le ndoda lena ithi nowakho umuzi uzovuka ngoba yona ithi ivuka emzini yamanye amadoda. Hayi angisho hayi ngeke angisho hayi ngeke Utheni? ngivuka emzini amanye amadoda. Uthe wena umavusa uvuka emzini yamanye amadoda nowakho umuzi kuzovusa. Angivuki mina khona ibona engizobavusa. Uyasaka Ngizobavusa emzini amanye amadoda. Uyazi uphuma awukwazi ukuya ngasegate. Ufuna uye ngase toilet lapha. Musu ufika uphamisa ucingo. Ingca igcina la. Imanzi. Amazolo basana kuphela Yabona imici le kunalelo ameva ifike ekushayela ibhande nomqolo kudabukishe ubona la la shit leli hey inkinga le uyabona ngesikhathi ungena la ehlathini amazolo ngasoqale kubona uma usushaya ihla igatsha elilodwa la gamtree ube manzi wonke uthi uhamba kahle kuvele kusuka inyoni ivele lubuthululene limazi ikusuke nje inyoni ithusa uwena kuvele kubemazi engisho nje ushela uvuka emzini amadoda cha ifuna awuyiqala phansi kahle ungasho wena uvuka nowakho kuzovusa uyena uvuka khona ngeke ngivuke kumnyamzini wenye indoda mina ayi hey bayabulala abantu ungavuka emzini wenye indoda. Cha ukuthi wena uvusa uvuka emzini awusaye esangweni njengoba le ndlela ngase toilet ikudla ngase toilet awusaphuma ngase sangweni manje ngeke wena phakathi esangweni isangweni sale ekhasi inkinga phezulu zivuka eli yabona hamba ekumanyide lapho nje uvuka isikhatsini hayi ngeke usho ukuthi usoya ngesikhathi akakavuli la ekitchen hayi ngo5 uyazi ngo5 isivalo lesi engizuthu sivuliwe singethe bese wona uvuka usivalo uthi kulale ngavali kanti uyahamba kuthiwa ayibo ubani oke wavuka la ekseni ubani ovuke kakhulu hayi baba wabese ngithi hayi mina ngeke ngabona ngadlula lapha ekitchen kungavaliyo ngabo usho ukuthi kodwa sekusile wena buvalelani mapha kuvulelwa inkukhu wena uvalele inkukhu kaphakathi uqala nokuvuka ngo5 hey kahlala this is babu Dotelo wesizojabula umfana omdleje ekhethela umzulu amancinci angisoli futhi ngiqolisi lana ke sinalo baba lo ayibo sinalo baba lo namhlanje ozosichazela ke umseza ophethe sifuna sithinte indaba yabantu abanenkinga yokudla insangu imbeva yazazi imbeva inzinga hey ubona ijezi linomkhono lenga ubhema inzina ke notshwala notshwala ayibadle utshwala emakhaya hayi le nto mina bengithi isedolobheni kuphela iyonke indawo le nto liya futhi ayizi kahle uyabona ukuthi ayikho into ezokwakhiwa ayikho into ezokwakhiwa asisho ukuthi abangaphuzi kodwa phela mawuhleli kubona uvuka nje kuseni uvukele esiqoqweni uvukele esitolo uyobhema hayi ngeke ikhona into abantu abaphuzayo ohlela ukuthi mhlambe ubanike yona ikhona abakudokotela kodwa kofunayo kofunayo ukuyeka kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi yena akekho lapho kodwa mhlawumbe abakubo abasafisa ukumbona elento ngoba bayamazi engayenzi lento bafisa ukubuye abuyele esimeni sakhe ngabe uphuza utshwala ngabe usebhema kakhulu insangu nje lezo zinto ezikanjalo kukhona ukuthi uyenze into kahle kodwa mase kubonakala ukuthi hayi akuseyona ungaxubana nobaba uMavuso ngiyakwazi ukumsiza umuntu nezangu webhebe angezwa ngithi nawo futhi baya insangu noma ubhema insangu oh ngithi iphepha labafana kanti uthi bayayibhema ngithi mina bayayibhema bayayibhema uyangithusa labafana ngishitsana hayi ngeke hayi uthi bayibhema hayi ukuthi bayibhema nje sengithuka ngishitsana ngayiphephile hayi ngeke ngisho ukuthi ngenzeka
njobe ehleka kangaka ungahleka uthi uyahleka ahleka uthi awuhleka bese kuthulela kunyecwanga ikuvele kuthi nje badla uthi yahleka lapha bese bashintsheke bazithulele futhi hayi ngeke funa ukulashwa le ufuna ukulashwa le nto labantu botshwala wenza njani kubona uyakwakho umthengela utshwala umtshetha angabusaphuzi wenza njani no ukuthi nje ukuthi nje afakelwe kubona utshwala bakhe ukuthi afakelwe kubona utshwala bakhe ukuze engaseze ukwazi ukuthi aphinde avela abunyanya nje amomkhulumela ngotshwala nje ukhuluma ngenye into wena manje ayamnyanya abanye ke bayabakhulele lento ukuthi into mawuyiyeke mhlawumbe ngento ethile kade ungakafisi ukuyiyeka akukho okurong ngoba into ebalekile ukuthi usuke soyiyekile into mase soyiyekile into kade ihlupha inqondo ibuya yonke le yanto yokuthi hayi akufanele ukuthi uyekeswe ngomuthi into ingoba bese ke bevuna ukuthi iqhubeke uphuza utshwala ake siyibuyele lena isasebenza lento yeqanda abantu abathi bafuna imali yebo isasebenza kakhulu akuyichazi kakhulu ikona into yeqanda ukuthi iqanda ngendlela esilenza ngayo lidinga ukuthi ube clean ngeke uzukwazi ukusizakala ngento yeqanda ungcolile kufuneka kehle masizokwenzela nje umsebenzi weqanda khona into esiqale sikunikeze yona esiyibiza ngokuthi siyakuhlamba sikugeze okay before uthinta iqanda okay omunye uyakwazi ukuthi ngimenzele le package yokuthi aqala clean ebese asebenzisa iqanda afike enqene nathi hayi indaba zokuqhuma mina nazi into ebengiyifuna useyabuya usethi mina akwenze kangalutho bese ngibuza ukuthi step sokuqala usenzile athi hayi lezi zinto zokuqhuma lezi ayi mina ngiyakusaba ukuqhuma ukuyishisa usemoshileke uyenze iqanda engcolile ayikho into eclean njengeqanda ayikho into eclean njengeqanda thola ipackage yakho sikwakhile ipackage yokuthi qala uclean igazi kodwa nje isikhathi esincane 2 days uclean nje igazi noma kube sikathi kuba usuku olulodwa uclean igazi bese usebenzisa manje nombeje lama pijama nwanikwawo ba on point uba nogqoka amapijama akayigqoka yena imbeje angigqoki nepijama yazi mangilala ebusuku akho pijama leli ishirt leli libeza ayikho yazi ukuthi ngithi mina amapijama ngoba nombeje uvuka ngamapijama lelo akaza shasashintsha umbeje kho sekuyinto eyodwa ngithi bathi ulala emini wathi yaze ngeke seshintshe amapijama abo yabona nje ishirt liyabiza leli libiza kakhulu liyabiza installment ngifuna siyikhulume le yeqanda uyayifuna umuntu leqanda uzoyenza kanjani imali enafuna ayilungise mangizokwenzela iqanda ngifuna nje ungilungisele u1500 ngikwenzele umsebenzi weqanda uma ngizokwenzela umsebenzi weqanda ngiyakunikeza uclean ebese uthatha leli qanda leli qanda ngifuna ukuthi uthi mase sowulenza uhambe uyothola indawo ezipaki indawo emasikhuluma indawo yepaki la kuhlalwa khona ohlola ukuthi indawo ecleanwayo yinhle nembali iyarekhwa iyenziwa yonke ihleze clean uma sesikwenza le qanda lifuna ukuthi lilinke kakhulu lizwana kakhulu ukuze lento izoshesha lizwana kakhulu ngokuthi kube yindawo enembali eziqhakaze kahle ngoba mazifilifili zona nala liphushi kahle sifike sithi litshale khona funa mawulitshala lapha yana bese bafike baclean lapha yana laba abasebenzayo baclean phezulu kwalo bese bechelele asiyidingi imvula ukuthi nethe ufuna bachelele kodwa bafuna bachelele baclean ngesikhathi behamba kuyona bechelela befaka irake hayi ngeke emkhulu sizwa ngawe thina uthi umuntu owenza umsebenzi ofuna umsebenzi akasebenza ngamabomu ufuna ukuthini abantu kudala babudokotela ngawukhipha umuthi womsebenzi bawuthola abantu umuthi basebenze ebese kwazi oba khona abantu abangafuni nje
ukusebenza. Umuntu ongafuni ukusebenza athi umsebenzi akawutholi. Ukhona ubaba uMavuso, nginawo umuthi womsebenzi. Ngibanikezile abantu bayasebenza, bayafona abantu bayabonga, ingane seyiyasebenza baba siyabonga. Nami ngabe ngithi nginikeze manje sengi-over age angisafuni umsebenzi kodwa ngiyabonga wafakela ingane yami. Kuzoba khona umuntu othi yena akawutholi umsebenzi akaqashwa ndawo unawo wonke ama-qualifications wakhe akakwazi ukuthi uqasheke. Ukhona ubaba uMavuso. Ngiyiphethe induku. Kukhona induku ase-R600 oyikhiphile wakuyiphi? Ziningi khona yamajongo engiyinikeza abantu ziningi induku. Usoyiyeka umvusa nkosi uqhubu lamadoda? Lukhona uqhubu lamadoda. Usetha zonke insuku nawe? Lisetshenziswa kwami. Ngilisebenzisela ukuthi babone ukuthi sengi-right bazobona ngani. Ngoba phela kanti yini uqhubu lamadoda wena obalekayo manje mase cha uqhubu lamadoda nje. Sikukhulisela induku yakho ibe right. Ibe lento oyifunayo futhi. Okay. Ithi nje seyithe iwenze lo msebenzi ofuna ukuthi wenze. Okay. Yeah, uqhubu lamadoda. Uqhubu lamadoda. Lusuke luyikhombo. Wena uthi uma ukhuluma ngoqhubu lamadoda ukhuluma ngento penis enlargement ngesikhizi. Yes, kunjalo babudokotela. Okay. Lento ungathi isithwalo. Ufuna ukuthini kubantu? Nginomsebenzi engikwenzayo akusona kodwa isithwalo. Kodwa kungathi isithwalo indlela engikwenza ngakhona. Ngoba ngiyakuthuma ke khona indawo engizokuthuma kuzona. Uphuthu. Ngifake la gcwale lothi. Uphuthu. Bese gcwale. Usuthu lale phansi. Mawulele phansi usavuki. Awusavuki? Uphuthu lo liyana. Uphutha ngisho ipapa phela lela segoli. Ngisho uphuthu. Kanti isithukwane yini? Umcuku wakhe wangofutha. Hey, awawumuntu ke wahlupheke leli. Futhi siswe si-right ngoba okusalayo ufuna uyeka meya entabeni. Yeah. Okusalayo wena ufuna uye entabeni yolanda inkomo. Kodwa angeke dokhi, ngeke isalunga isicukwane kule genge yamanje. Ngisho nje phela ngeke usedle isicukwane uphinde ujikele ebaleni. Siyabili iswe. Mawusha angisho lesamahewu mina, lesamanzi. Bese ufaka uphuthu. Bese ubeka emva kwensika. Umboze nge-tray, ngeplate. Yabona ubuye esikoleni, uthi uyafika kusindiwe endlini ko-clean la emva kwensika. Kuno-5 liter. Uthi mawukha ngesipunu uthi ufuna ukuthi uyeka mina noma uyeka nontshakazi okuncane. Kodwa kube khona la ozoyakhona, ozokwelula khona ngoba ufunakala lento inyakazi. Kodwa labafana ngoba sebevele badle baphinde bahlale lababuka iTV. Awuzozibonela. Umqala uzobangaka. Bese ushaya ngemini elicane umcato. Isizo sithi uzawubona. Uthi lento ungathi isithwalo. Yini leyo isho bani? Ukhona umsebenzi engiwenzela abantu babudogi. Kudinga ukuthi kodwa siyolwandle. Okay. Mfuna ngalo ngitholela imali yamaphepha. All right. Imali yamaphepha R100, R50 babe u2, R20 babe u5, R10 babe u10, bese ungitholela amacoin. Ungitholele amacoin ama-R1 abe u100. U2 babe u50, u5 babe u20. Okay. Lapho uma sengikusebenza siya olwandle. Fike kusebenza olwandle bese eduze nje kolwandle ufuna wenza umgodo ongaka. Lo mgodo usukuwenzile bese siyithatha yonke le mali yamacoin. Siyifake kulo mgodi siyiqhebe eduze kolwandle. Yonke le yamacoin. Bese kuzothi le eyamaphepha sesivele sesiyikhandeni. Yona ufunakala uyothenga ngayo ukudla. Thenge nje ngayo izinto edliwayo ngayo yonke. Okay. Bese uya ebantwini uyopha umuntu osuke exakekile. Umupha ukudla nje. Umupha ukudla. Funakala athi mase momnikeza lokudla abonge. Hayi kuphelile. Mayibonga. Wabonga nje kuphelile. Sekuphelile. Hayi. Akusona kodwa isithwalo. Akusona isithwalo. Kodwa mozokwenza nje kanjalo nje awuqedile. Yeah. Uqedile. Khehla lami uthini kubantu osuvalele samasha? Ngizokhumbuza abantu ukuthi kulomsebenzi engikwenzayo umsebenzi enguthunywe ithongo. Njoba kuumsebenzi enguthunywe ithongo ngwenziswa ukuthi nguthunywe ithongo.
ungenza sure ukuthi kufunakala ngenzele umuntu osuke ezimisele naye hayi umuntu osuke ezodlala ngoba njengoba mina ngithunywa yithoko bese yena afuna ukudlala ulimaza umsebenzi wami. Ngifuna umuntu oqondile. Isikhathi esiningi nje ngidila nabantu abasuke sebe serious nempilo ngoba nginayo into engathi nginikeza umuntu ekudlala. Nginezinto nje eziqondile ezifuna ukusiza umuntu lapho efuna ukusizaka khona. Siqhubeke siye phambili. Umavuso lo wavusa inotho yamanye amadoda kwangabantu abazalutho. No, sibonga kakhulu this is baba uDokotela wesizwe njalo umfana uDlala kahle umzulu abancisa ngesolfit Nkolisi. Sibonga kakhulu umsebenzi wethu cha ukuthi weze kahle sethobeka. Siyabonga.